whatever you want to do. These workers are going to pay. I'm not moving here. I'm not moving. I'm banging. It's already banging. What are you doing? I want to pay these workers. I'm telling you, these workers are going to be paid. You want people here, and then you come with this thing of attitude. What attitude? You come with this attitude. These workers are going to be paid. Such a problem out of it. I'm sorting it out. We can't make it happen. Something doesn't thank you. You're not going to. You are going to pay these workers. izimfuno zabasebenzi sina eBNP Aluminium ukuzonela abasebenzi abaxhashazwayo abasebenzi abangaholi iNational Minimum Wage abasebenzi abakalelwa u5 minutes uma baya toilet abangenelo iPPE abasebenza ngophaqa nangengubo zabo abasebenzi imanager ezibathukayo ngandlulisa ngizothi sizoshesha Mandla qina umsebenzi ozabalaza yoqina qina umsebenzi ozabalaza yoqina no bafethu asibingelele siqhamuka kule Bylaws Enforcement okuyinhlangano etheme nomsebenzi oqiniso zomqashi emsebenzini igama uSiphiliseni wabahlongwa responsible to national coordinator wele Bylaws la eSouth Africa ngihamba noComrade ukuthembi organizer international level ebese kuba uComrade Magodide organizer weprovince so sithole izikhalazo eziningi kubasebenzi abahlukahlukene bakhona la kule nkampani yaseBNP so izinto eziningi abakhala ngazo bakhala ngendaba ukuthi awekho ama contract i-treatment ngaphakathi mengabuye etoilet uqalela u5 minutes kube PPE abanayo basebenza 10 hours bahola u25 nge-hour bathi ke abaqashi into abaye bayenze kube khona abathizi abazobanikeza i-treatment engcono Amandla, and I'm taking it on I'm taking it on my shoulders. phambili ngabasebenzi phambili phakama umsebenzi phakama bahlali base South Africa silana ePretoria kule butcher yini Streetfontein butchery so besiattend inkinga zabasebenzi banenkinga indlela abakhokhela ngazo bakhokhela nangama payslip banikezela ngesandla athola umsebenzi nesikhathi eside mhlambe iminyaka e15 esebenza lapha uthola 700 rand ngeviki kusebutcher lana kunqunywa inkomo kwenziwa yonke lento leyo but imali ayijabulisi so nginomqashi lana njengoba nginomqashi umqashi uthi uzimisela ukuthi alungise inkinga zakhe officials asazi noma bekalinde ukuthi zifike thina na bekhana zolungisa lezo nkinga lezo but uthi umisele ngokulungisa inkinga so okuningi sesihlalele phansi sabonisana ngako and he's willing and he's prepared ukuthi akhulule labor amandla phakama comrade musamhlongo phakama le Bylaws Enforcement phakama LLE phakama phambili ngomsebenzi weLLE phambili mabahlomule abantu abamnyama kuLLE mabahlomule siyabona amandla can you please what are you going to do? We're going to do our best to improve everything that we spoke about today. Yes. And like I said, not going to be overnight. Yes. Because like I showed you, business are very, very quiet with foot and mouth and those type of things. But we'll start from A to B. They always say, how do you eat an elephant? Bite by bite. So let's start eating the elephant. Amandla. So nalokho siyacela ukuthi abasebenzi bazame usibakiyeke omunye uzothi uye toilet ikahlale ku TikTok ahlale efonini boy isikhathi eside so siyacela ukuthi into enkanjalo niziyeke right and then bese kuba i-issue yencwadi yadokotela nani yasekliniki mawathu nenkinga uyisubmita usuku lakho ulithole so kwase kwakhulunywa nendaba yokuthi kuye kwenzeke mhlawumbe usole ukuthi uyagula ucele ubani uSmall